Ya bafowethu sanibona. Ya uPhungalenja lana. Ngifuna sikhulume mina ngalesi inga lesi kuthiwa umlambo lesi phukuphuku lesi. Umfana lona bafowethu ufike lapha wadelela manje wagibela phe wendlu yesonto manje lapha wadlala ikwasakwasa netsiphatsipha. Edelela inkosi yomaskandi. Inkosi yensizwa. uPhungalenja the king. Hello motherfucker. Mina loyo. Ngamlanda straight ophongolo. Bengazi-ke nami ukuthi ngibizelweni. Zangibiza insizwa lapha zathi awuphuthumuze ngapha ophongolo. Mangifika lapha ngamfice khona lo mfana. Bangitshela ukuthi ukhona lapha ngaphakathi. Nami-ke bafowethu angisalindanga phela ngoba umuntu awazi ukuthi afika adelela inkosi yonke. Ayingase ngiyamxhasa-ke nami ngebhakela ezimbili ezintathu laphana igora nazo zingibamba zimlamulela man. Mina-ke bafowethu anginandaba nokuthi isigora kangakanani, ngiyashaya nje. Ngiyakuxebula nje. Makuwukuthi ikhanda lakho alithathi kahle ngiyakubhonya. Xhase nje. Kushaye. Kumanje sikhuluma bafowethu lo muntu usesibhedlela kuyembula, kuyembeswa. Amlambo kubi. Ya. Ngikhuluma nani nje kumanje. Kunama calls engiwatholayo lapho kuthiwa menzeni kodwa ubomshayelana awusezingane emndenini uzokhuluma nathi ngathi angwenzi la masimba lawo. Hawu manje abangani bakhe bafona manje hey uPhungalenja sokubamba sokuthola next mina ngishaya konke nabangane. Ngishaya kwasani. Yeah. So bafowethu mina angimfuni umuntu odlala kabi. Ungadlalela kwabanye meboss minoff nobani bani hayi la mina. Mina ngiyashaya. Yabo nje bonke laba ngithuka abathi mina ngicela amasimba. Angizubenza lutho umuntu engizomshaya umlambo. Naqhubekani ngithuke nje. Umuntu engizombhonya ngumlambo. Lokho sesibhedlela mephuma ngiyomphinda futhi. Yeah. Ngangishilo kodwa ngathi inkani yomlomo ayisebenzi lapha kuPhungalenja.